Kwaze kwayintokozo mbukeli ukuthi siphinde sihlangane mangikusho ngokungenamahloni ukuthi ke sezikhona lezi mvula kwezinye indawo ehambisana namahla amathuba emvula ephelezela ukuduma kakhulukazi lapha eMpumalanga yongena entshonalanga eKwaZulu-Natal. Kanti ke kwezinye indawo iSouth African Weather Service yasiqaphelisa ukuthi zingathanda ukuhambisana nesiqhotho kanjalo nomoya namandla ikakhulukazi ke entshonalanga KwaZulu-Natal yongena lapho koqoqo kanjalo nasendaweni ke eziphakeme zalapha Eastern Cape. Ngale kwaloko ngamancane nje mawungena eGauteng uyongena lapha eNorth West sizemoyeni nje besendlulile kwezinye indawo umkhamazelo njengowulindele ikakhulukazi ke ngaseningizimu. Ngale kwaloko qhubeka nokubalela engxenyeni ke esentshonalanga sihambe siyobheka ikakhulukazi osukwini lakusasa. Ngikusho ngokungenamahloni ukuthi ke mahle kakhulu amathuba emvula ezingaphelezela ukuduma endaweni eziphakeme ezilapha Eastern Cape koKaladok uyongena ikakhulukazi ke lapha koQueenstown. Ngale kwaloko singalindela amahle futhi amathuba mawungena enkabeni yezwe lapha koFreystata kanjalo nasengxenyeni ezilapha ko-Aberdeen uyongena lapha Eastern Cape. Zilezi imvula ephelezelo umngozi singazilindela ikakhulukazi ke engxenyeni ezilapha ke koMatatiyela ehambisana nesiqhotho nomoya namandla. Mancane nje amathuba mawungena engxenyeni ke esentshonalanga. Awubheka amazinga okushisa ikakhulukazi ebusuku banamhlanje kuyofika kusasa ekuseni solindela ukuthi libe phakathi nje kuzo zonke indawo ikhathisa ingubo mawungena lapho ko-Aberdeen. Nokho liyashisa futhi mawungena KwaZulu-Natal nasengxenyeni esenyakatho. Kanti ngokuphakama kwenhlamvelanga lobe likhipha umkhovetsheni lapha eMnambithi uyongena lapha eGauteng lifudumale ngokuphakathi likhipha umkhovetsheni koParaboro kanjalo nasengxenyeni ke ezilapha koMessina. Nokho mawungena Eastern Cape lifudumale kamnandi uyongena lapha eBeaufort West kanjalo nalapho koCalvina kanjalo nakwanyanga koGugulethu ingafudumala ngokuphakathi. Ngivumele ngithathe intambo ngiyibuyisele kumfokalanga ngisho ngithi ke ngiyayithatha indawo benobusuku obuhle.